Uma uyintombazane ufuna ukuncisha umjidi embhedeni ajike ayibhlemeni, bukela le video. Yabona ithi mathi senifika nje endlini, ngalokhu udrayisa vele uyazi ukuthi ukubizeleni, uyazi ukuthi ufuna ukuzokwenzani. Lokhu udrayisa uyohlala esiturweni, siyeke isituro vele siyawa. Wena nje hamba straight ufike uyohlala embhedeni. Khumula amateki, khumule whatever lo oyigqokile phansi, ugibele nje kahle embhedeni uhlale khona. Uzoza vele ezohlala eceleni kwakhe. Mesifika nje hlala eceleni kwakhe uqamele kuyena la esifubeni. Yabona udlale noma ngentshebe. Lokhu uthi hey yazi ayinhle intshebe yakhe angazela mazambane enjola nawo. Yabo udlale noma ngani yakhe. Ethi usathi uyaphendula vele umukhe ngokiss. Kube wena umqala ngokiss, yabo. Esathi usadidwa ileyo nto vele umkhumula iskibhu silahle lapha. Okulandelayo ke lapho uyeke uzobe sekhiphe zakho ngathi uPopeye noma ngathi unoMagic. Ingubo zakho izobe iphuma kanje. Uyiphuma nje. Umyeke futhi akhumule yonke into. Even iphenti alithatha lilahle lapha libhala u8 ungabi nandaba umbuke nje. Yabo. Hayi donsa akuse ngaphansi. Masethi nje uyalifaka umbuko ukuthi wenza njani. Hey donsa icondom uthi hayibo bhodini uzweni ngami. Wadonsa icondom manje khona ongisolela khona yini ucanga ukuthi ngiyagula. Hayibo. Uyangisola. Uyangisola yini bhuti? Ngifresh kanje usungaze udonsa icondom futhi why unama condom wena? Ubuzwe ngoba ukuthi ngizolala nawe. Ngiqala nokuzokuvakashela nje usudonsa icondom. Hayibo shuthi nje uthe vele uSima uyalahla. Uzonginika vele ngosuku lokuqala efika wase uyogijima uyothenga ama condom. Hayibo ngijwayela kabi wena indaba ubona ukuthi ngisifebe mina. Ayazi vele wangicika nje ngicela usuke ephe wami. Ngicela usuke nje ephe wami, suka ephe kwami. Cela nje usuke ephe wami bhuti. Sengivele nje ngakwata. Hayibo angeke ngisho phela okwesibili. Usungibamba ngekani ngiyadlala yisho lento. Yakutshela icondom uyoyizonda impilo yakhe yonke. Kuyothi akadilike lapho ashaya ibackfall agqobe ekhanda phansi ayefe. Kanti futhi noma kuthiwa mase kumele aqala mayesethi uzolifaka nje ngaphandle kwecondom uthi hayibo bhuti ungithatha kanjani iphi icondom athi eish mama yazi ayikho icondom. Uthe nje mawungibuka wena wasuthi nje lengane kufanele ukuthi nje ngichamele ngathi udonga lase tavern. Yindawo mawubona mina ubonani? Hayibo. Hey kadlala insizwe. Ngeke ngincishe laba. Yiboya vele abasuke beyifuna lento khululekani. Mayeka kuncisha. Hawu ngixoshe ngo12 ebusuku. Mehamba ngempela ugijima umlinda ngaphambili umfuqe amatshe uzobuya endize endlini ngiyakutshela mina athi ushintsha umqondo then niyenze lento khululekani bolo. Yalawa futhi ngawunginami mina ngiyibhorekele.